Wabona namhlanje bafowethu sizele nansi ingane yakithi elahlekile. Akube ngayo kuphela. Yonke sizokhuluma la akube ngayo kuphela. Thina sesibuyele emuva sesihlele endlini zakwethu kogogo bese sixoxe kwabogogo-ke lapho esisuke sikhona khona. Kwagogo kuyindlu lasegcekeni eyodwa la kuhlangana khona umndeni wonke. Lapho nizofika nikhuluma khona iy'ndaba zenu. Okwamanje ngicela sihloniphe umndeni olahlekelwe yingane. Asikhulumi ngayo kuphela. Sezwaza kithi mina owami umsebenzi la eSouth Africa uqondene namadoda kuphela. Ngiyazi abadadewethu ngithanda ukufa ngiswele iy'nkomo kodwa owami umsebenzi uqondene namadoda kuphela la eSouth Africa. Sezwaza kithi asisebenzisaneni namaphoyisa. Sezwaza kithi nina enithatha iy'mali zabantu bokufika nithi nizobavikela. Umuntu ongavikelekile wena othi uvikela omunye umuntu. Uma ngabe ungaboni ukuthi iSouth Africa iyashintsha uzoshiya iy'ngane zakho. Lokhu ngikusho phambi kwamaphoyisa ngoba nalaba bakwethu abahambela ubala bebulawa ukuzama basuke beshiya iy'ngane zabo. Nawe uvikela abantu ababulala iy'ngane zethu idlozi lakini lizokulahla ushiye iy'ngane zakho. Kusukela namhlanje njengoba simele amaphoyisa siyamcela thina-ke sinenhlanhla ukuthi sikhulele ngaphansi kwamakhosi sakhula ngaphansi komthetho asixabani thina nephoyisa. Uma lingibopha iphoyisa ngomile ngale ngivumile yini ukuthi ngomile lingibopha iphoyisa ngihambe ngiyojeza ngoba umthetho uthi awukwazi ukuphila ezweni elingenamthetho. Behlangene sebelindile impikiti angiboni kodwa ukuthi bebezivele ukuthi ngikhona. Hayi angiboni mina kunkombiso yethu ngisho ngathiwa woba nonke amaNigeria bathole WhatsApp ngenza kithi insizwe lezi ezimela abafana labo noma ngabe baphethele abafana nje sihlonipha la insizwe asiqhubekeni siwahlonipha amaphoyisa. This is a direct message to all foreigners who think they can have a way with us. Just go back to your country. That's the easiest way you can face. It is not xenophobic to fight for your country, but wait. It is not xenophobic to defend the youth. It is not xenophobic to gather together like this in mourning for our boy that is missing for 1 month as far as to be. It is xenophobic. It is xenophobic. Kubona wensizwa nishonipha amaphoyisa kodwa ngiyamtshela sekuseduze phambili ususeduze umhla ka-30 June lapha khona sizothatha khona isinqumo sokuthi ungahambile la eSouth Africa sizokwenza njani. Ngiyakusho lokhu asikubuzi siyakusho buyekeni ngiyayibonela nani isikhathi siqile lezi insizwa ingafuni uzosebenza isebenza ukuyothatha iy'mali emakuleni zithi zizowavikela wena ongezukuvikeleka umuntu ongezukuvikeleka wena umuntu ozofa wena ngoba masikubamba phela wemadoda kuliwe impilo ezweni abantu abamnyama belwa nabantu abamhlophe bakhona abantu abamnyama abagcine bengena ngale belwa nabantu abamnyama lalela ukuthi obani abangekho emhlabeni yilabo bantu labo ngoba uNkulunkulu nemvelo ngeke sikusapothe udayisa wakini ngeke imvelo ikusapothe umkhathi lo ngeke ukusapothe ngisho iy'ngane zakho ziyoba usikhotheni ngenxa yokuthi wena udayisa abakwethu. So umuntu nje ogangayo othatha iy'mali zamaNdiya othatha iy'mali zamaSulumane othatha iy'mali zamaPakistan namaSomali ngicela ukuthi kusukela manje ayeke ngoba uma uthi wena uzobavikela umuntu ongezukuvikeleka uwena ukazi wena uvikela uNkulunkulu uvikela ubani wena usho thina yabona amakhanda amadoda agcekela mayesehlanganisiwe ahlanganisa kakhulu kunawe wena oyitshentusana amadoda lawo siphethe wona thina lokhu sibona singesabi nje hayi ukuthi njengamaphoyisa sithembelanga amakhaya ngoba bafowethu sizoyiphatha kahle ngoba niyabona leziphatha kahle iyakuwinile kusukela namhlanje zingaki
namhlanje umhlaka 1 May 2026 la eSouth Africa kusukela manje njengoba ngimile la uma ngehla lapha isitolo nje somuntu wokufika okulelizwe siyavala kuzotholakala akukho umuntu ozovimba iphoyisa isosha uhulumeni ikhulu akekho umuntu ozovala ngoba sisho nje asizukubulela umuntu sofike sibelethe izandla sithi wendoda uvale kuzotholakala imali ngiyazwa wenkosi mani manithule bomama alenthule wemadoda niyangizwa yini so hayi bo ngibonana kabili ngithi isitolo somuntu okufika la eSouth Africa mina ngihamba ngiya kwaNongoma manje ngo-10 kusasa kwaNongoma ngo-10 kusasa kwaNongoma bakhona abaqophayo ngo-10 kusasa kwaNongoma iy'tolo zabantu bokufika zonke zobe ivalile kuze kutholakale lo mfana umuntu nomuntu edolobheni lakhe umuntu nomuntu edolobheni lakhe akahamba yoncela ukuthi umuntu okufika wendoda silahlekelwe ingane uzocela ubani isitolo sisilile awuthi akusetshenzwa uma kushoniwe sisilile akevali iy'tolo
Shalom,